Ricky Ross noma yayithe ukuba nezinto ezincanyana nje ezithize, kodwa esayidini labafowethu abaphefomayo, especially kumaskandi, asikutholanga okuningi okunegative. Sibabongele bonke nje abakhona ukuyophefoma, kwahamba kahle yonke into. Onto encane, omzukulu, ogatsheni, nabanye-ke engibalibalayo. Kodwa lapha ngifuna ukuveza umsebenzi kaKhuzani, umsebenzi wedlamlenze, umsebenzi omuhle elokhu iwenza kulamalanga, olokhu uqhubeka iwukhombisa. UKhuzani usekhule kakhulu emculweni wakhe, usehambe kakhulu, and le ndlela kade ayiqala ukuyihamba uya-understand ukuthi yini elindeleke kuyena, yini okumele ayenze, i-stage usibamba kanjani, nalezi nsizwa ezimsizayo laphana ekugideni, ekudlaleni iy'nsimbi zakhe, the way abenza ngakhona, i-choreographer, iy'ngoma, ukulandelana kwazo and everything. So lokhu ngihlale ngikusho futhi ngihlale ngikuphinda ngithi ama-Blue Nation kuyomele ahlezi ey'qhenya ngale nsizwa kaMpungose, kuyomele ahlezi ey'qhenya ngale nsizwa yakoKhuba le eNkandla eMandaba. Kumele bejabule ukuthi kumaskandi umuntu onjengoKhuzani ukhona, the way azi-conduct ngakhona, the way ahlonipha ngakhona umsebenzi wakhe, na the way umaskandi asawugcine ngakhona. Baningi abantu benza izinto uku-twist-a indlela abacula ngayo, uku-add-a ama-flavour, okwenza umculo wabo ube mnandi, okwenza umculo wabo usheshe ufike kubantu abathize, uku-access ezinye iy'makethe okunzima ukuy'thola. Kodwa uKhuzani is one of the few maskandi artists abasayibambile traditional maskandi, and akusilo maskandi othi uma ecula aculela iy'ngoma zothando maybe eziza ko-6, 7, 8 ku-album ngayinye. Uyakumikisela iy'ngoma ezothando, ezesonto, ezomsiza, ezokushinga, kuyoshela nalapho kuhlala khona emvalelweni, emacwecweni, nalapho kushaya khona ingoma. Iy'ngoma zakhe ziyafitha, uyithola ey'culwa noma yikuphi lapho kusuke kuhlangenwe khona kudelile, kumnandi. Angisho ukuthi ezabanye ayikwenzi yini lokho, kodwa ngiyakugarantela ngakini usuke wayizwa ingoma kaKhuzani iculwa uma kunento ethize esuke iyinhle yenziwa, the way okungakhona. As much as iy'ngoma ey'ningi manje sey'thanda ukuthi zibe ne-speed kakhulu, uKhuzani usashaya loya mculo loyana o-slow, ukuthi manivuma nishaye ihlombe, uma nje kunengoma uyazi ukuthi iy'ngoma kaKhuzani ziyafitha. Ezabanye angeke y'fithe ngoba ayidalelwanga leyo crowd leyo fan base. So kuyaye kuhluke, ilapho uKhuzani a-capitalize khona and wenza sure kuleyo ndawo leyo. Ilokho nje ama-Blue Nation nabalandeli nje abamthandayo nabathandi bamaskandi bonkana abawazi umculo kaKhuzani. Ilokho nje kumele bekwazi okuhlukile ngoKhuzani, nanokuthi iyona into akwaziyo ukuyenzisisa. So uKhuzani-ke leyo role leyo, leso sikhala leso uyohleli isivala, uyohleli eza kahle kuzo, and futhi umsizwa bakhe Mfoka Khuba abantu kuyomele bebuvume, bebuphakamise, bengabufihli ukuthi insizwa lensizwa kaKhuba inqwele, ingwenya, into eyenzayo iyayazi, and isidlule kuma-challenges amaningi. Lapho ekhona nje isidlule kude kakhulu, kade zinetha ayibambile. So qhubeke njalo Khuba, uyibambe mfowethu. Umsebenzi wakho sowuncoma, sowutusa kuzo zonke iy'khathi. Angeke futhi silifihle ithalente lakho, siyobatshela nabantu, siwenze namavidiyo ukuveza ubuqhawe nobukhosi bakho endimeni kamaskandi. Leso space esivulekile siyazi ukuthi uyasivala. Sale kahle, ngiyabonga, sodibana.